Vukani abantu bakhona ukuthi ba amaZulu akusho ukuthi ba ama-stooges endoda ethile, akusho ukuthi abayazi development lethu ukhongolose. Ukhona ke umnumzane omeya lapha eZululand district uke wantshontsha imali emine u35 million, wabanjwa waqondisa wathi uzoyibuyisa leyo mali. Kodwa akagcinanga lonto, usebenzisa isikhundla sokuba undunankulu ukuthi asebenzise amakhosi aluthe nabantu, aqamba amanga athi Ngonyama Trust ayibuyisele ekutheni bayiphathe bodwa. Amampunge la wenzayo, kodwa kufanele siyiclarify ukuthi uhulumeni wase South Africa njengamanje iNgonyama Trust iphethwe noma ilidwa uminister uComrade uThoko Didisa, and all these years bekwenziwa umsebenzi omuhle. Bahlanganile ke last week behlanganisa amakhosi edlala ngawe lo ndunankulu, wafuna u41 million bakwi-trust ukuze ayoyisebenzisa ayifake ephaketheni lakhe. Sashaya phansi ngonyawo sathi ngeke kwenzeke lokho, sigadile izimali zesizwe ngoba lo mali bese izohamba iyoprofile inhlangano noma iqembu lakhe. Yathi inhlangano kaKhongolose akukho possible, ngeke sivume into enjalo. Sifuna ukuthi sisho loludaba ukuthi sinomlando omdala nokusebenza namakhosi aseNdlunkulu. Sinomlando omdala ngenkathi uKhongolose usungulwa, isilo sasoSuthu, isilo uDunuzulu saze sanikela ngeinkomo ukuthi aziyohlatshwa, sihlatshelwa ama-delegate ukuze le nhlangano iqhubeke ibumbane. Iyona nhlangano endala kunazo zonke nje iy'nhlangano ezikhona emhlabeni jikelele. Yaqhubeka ke inhlangano kaMadiba, inhlangano kaWaThamu, inhlangano kaDube, inhlangano kaLuthuli esayilidwa uMatamela Ramaphosa nokushintsha iy'mpilo zabantu. Uzobona nje ukuthi la kule district nakhona sekunezindlu ezakhiwe even namasosha omkhonto ukuze ahlalele ngesithunzi, into ekade ingenzeki ngesikhathi sobandlululo. Upresident uqhubekile wathi kuma-priorities uyazi ukuthi ngenkathi amathuba omsebenzi wonke umuntu engakasebenzi nangathi sishawe nayi-COVID, umnotho ukuzinzwa kawuthe ukulimala kancane, wasethi wenza uhlelo oluzokwenza ukuthi laba abangenalutho okungenani abakwazi ukuthi bathole iphilo lempuphu, bakwazi nje ukuthi bathole nesishebo balale bedlile. Wabenzela uhlelo luka-350 rand bengasebenzi benjalo ukuze bakwazi ukusizakala. Uthe lelo hlelo noma ngabe bayalithuka abanye lizishintshile lazisiza iy'mpilo zabantu. Sithi umongameli akaqhubeke ayinyuse nje beshiye leya mali ukuze basiqhubeke basizakala abantu bakithi besafuna umsebenzi, bese ngenele kumsebenzi umuntu sengakwazi aqhubeka abheke umndeni wakhe. Lizokhumbula ke nakhona la kule region embuso kubheka ukuthi ngobandlululo ogogo nabomkhulu impesheni bebeyithola once in 3 months bona, bese kuthi laba belungu ngoba bona bengcono ezweni bayithole every month futhi bayithole iyinkulu. Uthe mefika uMadiba wathi akukho right lokho, impesheni seyizoholwa every month futhi wonke umuntu uzothola impesheni efanayo nelinganayo, whether umnyama noma umhlophe noma unjani. Lokho kuyisize kakhulu weComrade ANC, kuyisize kakhulu nesociety yakithi ukuze ikwazi ukuthi isebenze. Comrade, sifisa ukubonga Comrade le region once again, Comrade Program Director Comrade Ngwane, umsebenzi elwenzile noComrade uChris noComrade Quality Coordinator ukuhlanganisa wonke lama comrade. Into nje esingazange sibone, I think one comrade missing, uComrade uChet, he also played a critical role as well. I'm glad Comrade Roy was also here because he was a lawyer. Ama-comrade asisizayo ukuthi niwabize Comrade wonke lama-comrade ukuzoba isibuko ukuthi mosebenze kahle wasebenzela inhlangano kaKhongolose iyakwazi Comrade ukuthi i-recognize noma ngabe elected leadership
noma ngabe you are not elected. Comrade, ngithe ngaseqaleni ngizoqala ngodaba lama-volunteer. Ngiyalivala-ke comrade ukuthi KwaZulu Natal comrade besine-cohort yama-volunteer kade balelwa ko-120,000. Uma nibona comrade ngolesithathu siwina kuyobe iy'thukuthuku zenu ma-comrade enizokwenza KwaZulu Natal abuye ukhongolose ayiphathe comrade. Enizokwenza uMatamela aqhubeke abomongameli comrade. Sithi niliftile imood nenza abantu bakhumbula ukuthi ihistory yaKwaZulu Natal is struggle since iKwaZulu Natal isezandleni zakhongolose. Sekunento eziningi comrade ezakhiwe, ungabala oMoses Mabhida istadium, ungabala izitadium ezinye ezakhiwe, ungabala imigwaqo comrade, bese ngishilo ngathi ungabala izibhedlela, ubala amakliniki, ubala ama-factories akhiwa ukhongolose. Kodwa eqhulwini comrade sifuna ukuthi nishayele izandla nizibonge nina ma-volunteer kakhongolose enze umsebenzi omkhulu kangaka comrade. Ucomrade uMatamela Ramaphosa comrade uzobuyela esihlalweni ayothatha ihlandla lesibili. uKhongolose uzobuyela emandleni comrade. uKhongolose KwaZulu Natal comrade uzoziwinela. Asifuni kwa-coalition comrade, sithi abantu bayawuvuma uKhongolose noma ngabe ukenhla noma ngabe usezansi, bathi inhlangano yobabamkhulu lena, lenhlangano yabakhulula, lenhlangano yabanikeza isithunzi, lenhlangano yenza ukuthi namhlanje bakwazi ukuthi izingane zabo zikwazi ukuthi zifike zibhalise, zithola ama-grant, zikwazi kube nezitifiketi, zithi uma seziyoqala isikole comrade zilale zidlile ngoba zifike zidlile esikoleni comrade. Zikwazi ukuthi noma seziqedile ema-high school zihambe ziye ema-tertiary zifuke zithole uNEFSAS ngoba isithunzi. uKhongolose comrade afuna ukusizama ukuthi akekho comrade umuntu efana ahlupheke. So sifuna ukunibonga ama-volunteer ngomsebenzi omuhle kangaka. Sifuna nazi comrade ukuthi uma siqeda comrade yonke i-region siyobuya siyoyibonga ngomsebenzi ewenzile ukuthi uComrade uMatamela abuye eMahlambandlovu. Sithi comrade ukusuka kusasa siqala i-special vote nangomhla ka-28. uma ufika comrade ama-ballot papers mathathu comrade. Kwi-ballot paper number 1 we vote, ballot paper number 2 we vote, ballot paper number 3 we vote. Siyabonga comrades. Amanda!